Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sisekuyiona indaba yamaskandi nengoma evelele. Lana Mthandeni versus Khuzani. U-SABC vele-ke awuqali. Okunye before ngiqhubeke nale video, if uzothuka inhlamba la, yazi ukuthi i-comment yakho ngizoyidelete futhi ngikublokhe. Lokho akusindi ngoba lana nje siyaxoxa futhi akekho oxabanayo, asixabani. U-SABC uyakwazi ukuqhatha amabhinca. Bakwenze lokhu ngisho kwi-TV show Imbewu noZalo. Mawubheka uZalo neMbewu, i-production team yakhona ihlobene. Kube nesikhathi la omunye evela kwenye show, omunye wavela kwenye ukuze i-viewership izokhuluma, abantu bekhuluma. Bangagcina futhi ngokwenza lokho. Kwaba nesikhathi la bobabili bethola ukwenza i-reality TV show la besilalela khona ukuthi-ke baphila kanjani as maskandi artist. Bakwenza ngesikhathi esifanayo. Bazi kahle ukuthi sizolunguza ukuthi kwekaKhuzani show wenzani, yini eyenzeka khona. Siphinde futhi silindele ukuthi kwekaMthandeni kwenzakalani. Siphinde silinde futhi ukuthi ubani omunye okhuluma ngomunye uthini, ukhuluma izinto ezinhle noma ukhuluma izinto ezinegative. Benza ngamabomu ngoba vele lokho kwenza ukuthi bona bebenefit. Akunankinga-ke lokho. Ebengikubala-ke ukuthi this time kunengoma kamaskandi evelele noma edumile ukunenye. Inkinga nje amandla abekwe kubalandeli. Vele-ke ngeke size silawule abalandeli ukuthi bavota kanjani, iyiphi abayikhiphayo noma iyiphi egcina ihlukanisa unyaka. Ukube mhlambe kuthiwa ubuphuma umaskandi, ibizosala obala futhi ingoma ezohlukanisa unyaka kube ile eyathukuzini plan ngoba iplan nayo idumile. Inkinga manje amabhinca akhuphuka ngenye indlela, amabhinca asupportive ngohlobo olumangalisayo. And ngiyakuncoma lokho ukuthi futhi abakwenze kuma side omabili. Nakuba ngibona ukuthi lona omunye unabalandeli abaningi. Ngesikhathi sejele, ijele sasicula bazalwane, sasicula amabhinca amahle, sasilizwa futhi erank. Ijele mina ngilazi nje eTexini before ngize ngiliza kwi-radio station, ngase ngalibona ku-social media, ngabona kukhona ama-gospel artist enza ijele ngendlela yabo, kukhona iy'ngane. Bekungasilo nje iculo lamaskandi ngathini, ubulizwa noma yikuphi. Namhlanje ngoba sikhuluma nje ngale siyaxoxa futhi kumnandi akuliwe. Ngoba ngikhuluma nje ukuthi khona ingoma evelele. Lolu suku lolu luqalile ngabo-9 ngizwile le ngoma yamaskandi. Sebeyidlale kathathu. Lena engabe kayidlali angeke ngize ngisho ukuthi hayi bakithi. Angeke ngize ngisho ukuthi mhlambe ingoba kule ndawo engiyona abanayo. Angikholwa ukuthi mina abantu abanye abathanda umaskandi, hayi bonke, abanye bathanda umaskandi njengami, ukuthi noma yiphi ingoma kamaskandi oyizwe imnandi uyayidlala uyilalele. Isikhathi esiningi ngize ngithi mina ngiyafisa nabantu ukuthi bengazi ukuthi indlela yokusupporta right mawuzozala ku-social media okungcono lamaculo alalele ku-YouTube, because makukhula iy'namba zabo ku-YouTube ikhona indlela yokuthi bayagaina kancane. Laba abadlala e-taxi rank angeke sazi ukuthi basupporta ngendlela efanele yini ngoba ukhona nomkhonyovu khona. Why ngisho njalo? Ngoba ngiyakhathalela ukuthi i-support abayitholayo yilena efanelekile ukuthi bayazuza ekugcineni. Ungagcini nje ngokuthi ingoma epopular, ingoma eyaziwayo kodwa umnikazi wayo akatholi lutho. Lokho ngikusho kulama artist omabili. Nangesikhathi se-TV show benza i-reality show okwakuKhuzani noMthandeni, ngaze ngathi engathi ngoba lapha ku-TV kuhambe kube namathize akhona, ngathi bengaholela ngendlela efanayo bobabili because ngibasupporta bobabili. Manje sengiyabuya-ke ngizosho ukuthi this time u-SABC Ukhozi FM uthathe amandla wabafaka kubalandeli ngoba siyabona ukuthi impilo ekhona isime ngokuthi thina silandela ubani, hayi ukuthi iyiphi ingoma evelele kunenye. Hayi ke guys, manifuna ukungihlafuna
futhi angikhulumi kabi, ayikho ukuthi sihlafunane. Ingoma nje evelele ivelele. Kufana nani uThuxin nomnike, ikhona le ethi mnike, ngicabanga ukuthi amaphiyano. Umnike usheshe waphuma, hhayi ukuthi usuphansi manje. Umnike usheshe waphuma, manje isikhathi ophume ngaso awusakwazi ukukhompitha neplan. Manje abanye sebethi mhlampe lena Thuxin abantu bayihype kakhulu or bayipromote kakhulu, yona iphume kahle sekusondela uDisemba. Leya ethi mnike badanse kakhulu ngayo emaklabhini, badansa ngayo ey'ndaweni zokumnandi, kodwa isibabhorile abantu, kodwa nayo mayidlalwa abantu basayijabulela. Nalapha-ke kumaskandi ayikho into ehlukile. Kumaskandi ingoma yakhona kuma-seconds okuqala iqalile uyayizwa ukuthi hayi siyahamba-ke la, siyasukuma, into yasekhaya. Lena uzoyilinda iziqale kuma uzwe ukuthi mayelana nani guys, hayi ngiyacela, angilwi, lingangishayi, lingangithuki, kodwa akujwayelekile ukuthi ingoma yamaskandi sizoye silinde sizwe ukuthi ingokuthandana, yabo, ngoba ngiyazi ukuthi ingokuthandana. Le enye ngaze ngathi mina kulo nyaka esiphuma kuwona uDJ Flow ngeza ngazomncuma la ukuthi le video ngikhuluma ukuthi azivotele ijele sengayikhipha. Ilena yothina uJumbo, angisakhumbuli ukuthi bebenobani becula ijele, kodwa ama-gospel artist sengayikhipha. Ngayikhipha ngani? UYouTube uyakwazi ukubona ivideo onayo nomunye ola ku-YouTube enayo, njengokuthi angithi bacula ividiyo iqala iziyophela. Manje ku-YouTube ma uyiskena le video noma uyifunda ivela njengokuthi kunomuntu onevidiyo efana neyami 100%, because-ke abaculi ababecula ngingakhulumi lutho, ngayidilitha ngalokho kungaze kube sengathi ngikopela umsebenzi womunye. Ukuba ngiyidilithanga bengizokubuyisela lamavidiyo amadala ngikukhombisa ukuthi buka, ngangisho ukuthi azivoteleni uKhuzani sihlukanise unyaka ngesikhathi sejele. Ngibala futhi ukuthi asisaphotheni umaskandi ngoba yinto yasekhaya. Ngaphezu kwalokho baqhakambisa ilanguage yethu, basenza siziqhenye nathi ngoba lokhu umaskandi nje umculo osondelene kakhulu nathi nobuthina, i-identity yethu ezamaZulu. Ngasho ukuthi ngalesi sizathu angizungena izimpo zikamaskandi, asikho futhi isidingo ngoba angizazi-ke vele, mhlampe ngimncane zaqala kudala. Namanje-ke ngimegameni elifanayo ukuthi ikhona evelele, noma ivelele akusho ukuthi sengithi abantu hambani-ke noyivotela ngenkani, saphothani ngenkani. Bengisho lokho nje ukuthi hawu SABC waze wawaqhatha amabhinca ngoba phela lena enye idumile, lena enye siyabona ukuthi cha, makumele kuthatha umaskandi iyona kufanele uhlukanise unyaka. Inkinga amandla awalele ekutheni ingoma imnandi kanjani this time. Amandla alele ekutheni amabhinca ayafuna yini ukwenza iqiniso noma futhi mangisho njalo abanye-ke sebezosuke bethi hayi wena sisi siyakubona ukuthi uhamba, hayi yo, kwakunini bekuyimupho nolonyaka sengize ngakhohlwa ngisho ngithi hayibo, ijele licula ngisho umakoti eshada. Abanye beze bethi hayibo, yindaba umakoti ethi ozoqhubeka iwashe, yabo, ngoba ama-lyrics akhona anjalo. Manje senifika ngiphika ukuthi lena idumile yes, kodwa ukuthi abantu bayovotela ngoba bethanda ukuyivotela, kodwa udumo layo aliphikeki, ngeke sikwazi ukuliphika. I-support-ke guys yinhle, nokuphakamisa umaskandi siyabonga kakhulu. Nale micimbi esiyibonayo kuswenka kube kuhle, kuba nobunono nje siyabonga. Nalena yokuthi kujwayeleke ukuthi sekunezimpi nokuthukana nenhlamba engathi ngaphela kancane, ngeke vele iqedwe yithi, kodwa siyafisa ukuthi iphele. Uma kuwukuthi yimpi, kube yimpi enhle ehamba nokusupport, njengayo nje le eyenziwe SABC, ngoba phela uSABC manje
uthe sa kubalandeli, zikhombiseni ukuthi ninamandla angakanani. Hhayi ukuthi kuze kube yiy'nhlamba. Angithi siyabona nje ukuthi abalandeli abanye bafuna ukuy'khombisa ukuthi yibona ama-ghost, yibona amaqhawe, ngoba sebeqalile baya-screenshot ngithi hhayi bo. Koda-ke ade ngiyilalele nje khona manje nala ku-YouTube zombili-ke manje. Lena enye angakayizwa ndawo idlala, ngiyilalele kodwa la ku-YouTube. Uma ungabheka nje into engike ngayi-check-a namhlanje ku-YouTube kuzovela ukuthi iziphi iy'ngoma ebengiyilalele zikamaskandi eziwu-2. Cha, le enye namanje ngizoyazi kodwa phela. Kodwa mayiqala nje uyayilinda ize ifike-ke mase uyezwa ukuthi ithini. Kanti le enye ngoba seyidlalwe kaningi nabantu bayayidlala, ithi iqala nje usuyayizwa. Nejele-ke kwakunjalo. Ijele kwangadingeki nje ukuthi uze ulalele kahle. Kwakuthi nje 3 usuyezwa ukuthi ijele-ke leli elidlalayo. Udumo lengoma. Lokho-ke bengikucacisa. U-SABC uyayazi into eyenzayo, ukhozi bayalazi into eyenzayo, abalandeli-ke bona balwela isicoco sokuthi obani abaphethe, obani-ke ama-ghost, obani abayingqwele, obani abayamaqhawe. Kodwa iqiniso lithi ikhona edumile. Mawukuthi ngempela nizongithukela leyo nto, hhayi ayikho nami into engizoyenza. Abanye bayayithanda inhlamba, angazi ukuthi inhlamba kanjani guys, ngoba lento iyasilulaza. Kuba sengathi nje thina sinjena amaZulu asikwazi ukukhuluma izinto sibe nemibono ehlukene. Uma ubona ukuthi umuntu ukhuluma into ongayithandi sekufanele umthuke. Into esingayazi-ke thina abanye. Yikho nje ngesinye isikhathi ngike ngawenza umaskandi iy'ndaba zakhona nabaculi, ngoba nakhona ngangipromotha into yasekhaya. Ngaxoshwa yiwo inhlamba, hhayi ngangiyithola inhlamba. Kwesinye isikhathi ngisho ukuthi nakulamavidiyo lawa okusuke kuthiwa khona umacingwane umalumngizwe uyagadla, mina ngeke kubuye ngomdlalo ngoba kuyangihlekisa okunye. Kodwa ngivele ngithole iy'nhlamba ngayishiya phansi. Manje ngoba kuyi-Song of the Year, i-Song of the Year bekufuze kube yingoma esikwaziyo ukuyicula, kodwa asinawo-ke amandla okwenza lokho. Kuyoba yileyo engenayo, soyijwayela mawukuthi ungene esingayazi. Makungene esiyaziyo siyocula, ngoba phela sonke ngeke sikwazi uku-SMS-a sidabulishe, ngeke sikwazi. Kodwa nje ikhona edumile, khona engadumile. Ngiyabonga ithuba, ngiyabonga i-support, ningangithuki nakho lokho engikushoyo kunganicasuli ngoba kunjengoba ngikusho asixabani. Thank you, bye.